Mina ngingubhotsotso wakaMahlaba. Hey, kuhle kwaPata. Uma ngabe kuwukuthi uqhelelene nakhona ngeke usinike singaboni. Indawo yethu yakaPata inemifula, umfula lo esinikuwona wawumkhulu kakhulu, kodwa mengabe linile izulu uyagcwala njengoba uphakela umfula omkhulu wasemsunduzi wala kwaNdongazibongo. Indawo yethu yakaPata inekhansela ekungubheka abantu akaZungu. Sifuna ukugqugquzela nje ukuthi abantu abasha babe active endaweni. We are very active ey'ntweni zama-sports like soccer. Sinazo ke futhi iy'nhlelo esisazihlela zokulekelela kakhulukazi into yosomabhizinisi. Sesinayo iforum ekhona yosomabhizinisi la sifuna khona ukulekelela ukuthi osomabhizinisi bakwazi ukuyiphilisa. Iy'ngane zethu ziyayimisela. Umatric wethu uyafunda nangama-Saturdays, uyafunda nasekuseni morning classes, uyangena ama-morning classes, uyasala nama-afternoon classes. Lokho okwenza ukuthi kusilidele kwi-pass rate enhle kakhulu. Ngonyaka odlule siphase kahle kakhulu, saphasa ngo-95.2%. Kusijabulisile kakhulu, nomphakathi nje wasendaweni sisebenzelayo uthokozile kakhulu. Indawo yethu yakaPata inabafuyi njengoba kukhona izibaya, kukhona izinkomo. Indawo yethu yakwaPata yayibizwa ngokuthi Mount Partridge ngesikhathi kusahlala abasendiya. Bahluleka abamnyama ukuchaza ukuthi Mount Partridge bathi uPata. Indawo yethu yakithi kwaPata yinhle, inokuzwana. Siyabonga umnyango wezemidlalo namaciko ngokusinika ithuba lokuthi siqhakambise ubuhle bezindawo zethu.